We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. Mfowethu igama. Yazi ngifuna ukuthini futhi? Airport. Ngicela ukuthi uMageba uZulu. Sibangani izulu. Hayi. Team basket. Team. Yeah, team. Bengithe makudlala igame ngithi Police yoZulu. Yeah. Yiba ama-man of the match wami. Ngithi yiba ama-man of the match wami. Yeah. Mara baphinde babakhiphe. Yeah. Lento le ifike yangena besise-complaina sithi soloko kuhamba uMbokazi. Yeah. Yiliphi iplayer sizolithola edlala ngo-left? Yebo. Sibangani izulu. Futhi Ibasket. ngicela ukuthi simphakamiseni leya mfana. Ngizwela esethe masabane phansi izulu. Angifuni ukufika kumthiyani. Yeah. Uzondo. Bathetheleleni. Zondo. And I'm happy nokuthi isicaka sethu namhlanje sikhulile. Radio Man. Noma radio man. Idlalele radio man. Noma nje kungase umbuthulu. Angisho siyakhaliswa phela kuthiwa hayi khona. Yebo. Itraka zethu phela manje. Yathi zinama clean sheet itraka zethu. Bathi zinama clean sheet. Manje kodwa iPirates ibe i-highest scoring team in Africa. Uthi bathini lapho? And ngihlele ngibatshela ngithi iPirates. Yeah. Unga-rely on strike. Yebo. Kukora abohoto bavule emuva. Yeah. Kukora abombatha bavele esiswini. Yebo. Nangu uRedobani manje uzoziveza. Yeah. Uphela simsiza zomnika ithuba. Yeah. Basamnika ama-15 minutes. Yebo. Safuna nje ukuthi ucoach nje amnike nje ithuba. Yebo. Aqale next week. Yeah. Sibone ukuthi uzosinika. Yeah. No mina nje namhlanje ngime la ngithi ngicela ukuphakamisa uMageba. Yeah. uZulu. Yebo. Ayinhle le nto. Yebo. Ngisafuna ukuthi nje kuze ngisadinga indaba la ku-PSL man asinamathima aqinile. Awekho amathima aqinile. Sizorelaya ku-Sundowns. Yeah. The day sizobhekana ne-Sundowns Sobona. kanjani. Yebo. Mara simnandi. Babahla bafana. Sibahle bafana. Nomfowethu siyabonga. Kahle futhi. Siyabonga mfowethu. We talk football.